Ulila umlethelani lapha namhlanje? Akenzanga lutho Moso. Angizange ngimlethe la ngoba kenzanga phutha. Ngidinga nje ukubona umama wakhe ukuze ngikwazi ukumtshela ngokwenzeka empilweni. Ucaza ukuthini? Okokuqala nje Ulila Ndini lo ikhona into ayenzile engiqhenyayo ngayo. Thatha lokho. Bhala. Mama, uthi mama sengizoshada nendoda ecebileyo. Dadewethu, uma ngifa njengamanje, ngizosezulwini ngizokutshela ukuthi ngiqhenya kangakanani ngalo. Futhi ngalokho sibonga indodakazi yakho. Futhi ke akulula neze ukucupha AJ. Kodwa yena ukwenzile. Bengicabanga ukuthi ngesikhathi urivate isikhekhe lapha ya, bengicabanga ukuthi ngizothola ama-order amakhekhe noma mane. Kodwa ke esikhundleni salokho, Ulila usebenzisa isimo futhi wabamba u-AJ ngokwakhe. Ulila uvalelwe AJ ngokwakhe. Yebo. Ngabe uyaqonda ukuthi lo ngishoyo noma usulahlekelwe ingqondo? Ukuqala ngoba usalunge, manje sekujaha kidar. Mohite, khumbula into eyodwa. Dingeka imali ukuletha yonke into ekhaya ekupheleni kwenyanga. Emva kokukhokhela usalunke, singakwazi ukuthenga irayisi haya ama-lentils. Kudingeka imali ukuze siphile. Hayi uthando. Futhi ubani usho lokho? Ubani othe uthanda lwenzeki? Ngokushesha nje umndeni musuqala kuzokwenzeka kalula. Ungubani lo Lila? Impela kwadingeka ukuthi sigeze inyawo zaleso siphukuphuku esiwulela kwaze kwadingeka usifaka amabhangela enyaweni. Wayize khukhumeza ngokuthi uDurga kwadingeka ukuthi azasusa izicathulo zakhe. Durga, uthi umka AJ uma fika lekhaya uzolawula AJ. Kodwa kunalokho silawula sonke. Nasemcimbini bekudansa wonke umuntu. Bese hleka bonke. Ephatheni yokugcina uLila wathuka uAJ futhi kulokho bobabili basithukile. Oyiyeke manje. Uzophinda ngaki into efanayo. Umcimbi manje usuphelile. Lo mcimbi kungenze ukuthi uphelile. Kodwa ngenxa yale ntombazana inhlekisa yala ekhaya isiqalile. Umhlaba wonke uyazi ukuthi le ntombazana ayinamsebenzi. Kodwa uAJ uthatha indlu yonke wayibeka ezandleni zakhe. Kuzomela sibize le ntombazane ngomama ezala wethu. Kukahle kini ukuthi sibize le ntombazane ngomama. Angikuthandi wena, angithi angikuthandi inhlobo. Yabona ke manje sengikwenze kahle umsebenzi wakho. Manje sekuyithuba lakho. Yebo malume, ngilindele mina manje. Ngitshele nje wena ukuthi yini kumele ngiyenze. Kuzomela ungishade. Baba, lokho okwenzekile kuloya mcimbi bekuyintando yami. Futhi njengoba ngishada intando yami futhi. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.